Kulindeleke kuba iBandla lamanazaretha aseBuhleni azovakasha esigodlweni kwaKhangelamankengane enhlane esifundazwe saKwaZulu-Natal kwaNongoma. ISIlo samaBandla wonke INgonyama Misuzulu KaZwelithini kanye neNdlunkulu kaZulu, umemezela umkhuleko weSabatha kanye noMgidi wesishiyagalombili wama-Nazaretha aseBuhleni ngomhla zingu-20 kanye nomhla zingu-21 kuLwezi kunyaka ka-2021. Isonto lamanazaretha lingelinye lamasonto amadala ngokusungulwa eAfrica. UMqali weNdlela ubaba uIsayashembe ngeminyaka yo-1910. Umlando usitshela ukuthi ubaba uIsayashembe wake wavakashela eNdlunkulu kaZulu uSuthu ngenhloso yokukhulekela futhi aluleke ISIlo uDinizulu kaCetshwayo neNdlunkulu kwezikamoya. Okwaba yishwa elikhulu ukuthi afike inkosi sithathiwe yadadingiselwa eSentelina eCape Town. Emva kweminyaka umprofeti wabuya eNdlunkulu ngenhlahla wafika ngesikhathi senkosi uSolomon kaDinizulu nokunguyena waba nobuhlobo obukhulu nomprofeti. Inkosi yanika umprofeti inxiwa elindantonga yaze yaganwa indodakazi yakhe uNdlunkulu uZondi. Ubudlelwane beNdlunkulu neBandla lamanazaretha baqhubeka njalo nasenkosini uBhekuzulu kaSolomon kaDinizulu, okuthe ngonyaka ka-2010 inkosi yamaNazaretha uVimbeni Shembe owaziwa ngokuthi ngolwenkosazane wagula kakhulu kwaze kwasuka INgonyama yamaZulu ISIlo uZwelithini kaBhekuzulu ngenhloso yokuyombona. Okwaba buhlungu kakhulu kwethusa ukuthi abefundisi ababekhona ngaleso sikhathi basenqabela ISIlo kuba sibone uthingo. Lokho kwasithukuthelisa kakhulu ISIlo futhi kwasho ukonakala kobudlelwane kweminyaka phakathi kweNdlunkulu neBandla lamanazaretha. Abaholi abanye baphatheka kabi ngalesenzo sokwenza kwabo bazama ukudala uxolo kodwa kwangalunga. Ngonyaka ka-2013 umholi wayemusha ngaleso sikhathi inkosi uMduduzi Shembe owaziwa ngonyazi lwezulu wazinikela amathupha okudala uxolo wabulungisa ubudlelwane basebonakele iminyaka engaphezulu kwemithathu okwenziwa usiko lokuthelelana amanzi kwaKhangelamankengane mhla zizine kuNcwaba ngonyaka ka-2013. Umsebenzi omuhle wapheleliswa esigodlweni eNyokeni ngoLwezi ngonyaka ka-2013 lapho unyazi lwezulu lwaletha umkhuleko weSabatha noMgidi futhi lokho kwaba ingqophamlando ukubuyisela kobudlelwane kuze kube manje. Ngawo uLwezi ngonyaka ka-2013 kwaba nesivumelwano sokuthi sekuyothi njalo ngoLwezi kugujwe lo mkhosi ngeSabatha noMgidi esigodlweni neNdlunkulu. Lokho kuyoba isiqalo sokungenisa umkhosi woswela obaminyaka yonke ngenyanga kaZibandlela. ISIlo samaBandla wonke INgonyama Misuzulu KaZwelithini umemezela lo mkhosi weSabatha noMgidi ngomhla zingu-20 nomhla zingu-21 kuLwezi ngonyaka ka-2021. Inkonzo yokuqala uvuka nathi yongena ngehora lesishiyagalolunye njengenjwayelo. ISIlo sibone ukuthi lo mkhosi ubanjelwe lapho kwathelelwana khona amanzi njengesikhumbuzo sokuhlonipha ISIlo esingasekho ngegxathe elikhulu kangaka lokufundisa uxolo nokuxolela esizweni. Ezindabeni ze-GTV usiboniso kwaButhelezi.